Awuze nje unikisa kanjani nje. Kanenza futhi. Phakamisa ingalo. Sengakusiza nje nama sengisiza ingane yami ukuthi njenganukelwa amasimba kubuye nje. Kubuye nje. Akuze ukunuka kanjani endlini. Kusamazwe inukisa indlu kodwa. Akuphamisa umlenze lona kusula. Phakamisa umlenze. Futhi nje wena kusekincane lokhu. Kusekincane. Awukakezwa nokujezisela lento abazali bakhe abayenza. Namanje nje ngabe ngiyakuyekela nje ukunukeka nje. Sengizwela nje ingane yami. Futhi ke ngiphuzisa umchamo. Thele uchamo wona lo wakhe. Kamis. Ngifuna ukuphuze lo mchamo. Phuze. Kamisa boy. Hayi bo, Kamisa ngizwa ngithi phuza la. Ngiyakulaya ngijezisa nje kancane. Futhi namanje nje ngenze wrong ukuthi uphuzise umchamo. Ngabe ngidlisa wona la masimbo usunukisela ngawo la endlini. Nama abazali bami basukula ngaphi ngenxa yabantu bakini. Tuke impini la ngidlisa namazongena. Ngifuna nje ukudle kancane. Angifuni ukuthufe. Ngifuna nje udleke kancane. Ndoda nami lo utshothi ngiyakunakekela kanti mina still ngisakujezisa. Manithi nabanja. Hayi lapha kusile lapha enyangeni isichazelile ngabo. Kwashasha umakoti ngathi wathupha isisu. Mama. Ngempela. Athi akhiphe isisu nemanje kufuneka ukuthi agezwe lo mntwana lo amkhipha bona. Ngoba isinyama leso sobuya kumfana. Nangisola kodwa mangabe ngihle ngichitha ngiqala ukumbona. Nangisola igazi lami nje lalintshela nje ukuthi alimakota lalungile. Cha phela ungazi ukuthi uyazokujaja nje isikhathi. Khiphe isisu. Ayibona lokubezela bongani lokhiphe isisu. Ngimhlobo. Lokubhlungu akakutsheli. Wangitsheli baba, wangitsheli. Manje ngiyabona sekufanele nawe uyolungiswa phela yibona ukuthi. Khiphe isisu. Hey manje udana yabona icebo lami lokuthi uthathe umunye unkosikazi ngophela egcine nami thu. Uyamdinga umuntu ozokusiza kunakekela. Ya lapha yakhuluma. Angazi ngicabangela ngazi umqondo manje umile la kwaze blank. Usekhona ke kodwa ke mina ngiyakubonela lo ngikhuluma ngaye ngalenkathi ufika nalo. Ayahlonipha le ngane abantu. Ihamba umhlanga yonke into nje iphethe kahle ngokulola. Kubani lo mama? Hawu, ngachaza nje lokufika naye mina nangichitha. Awungitshela ukuthi ubani? Ngathi ingane yala indawo kodwa yokukhuleka ngizokhuluma naye vakasha ubone uqala.
ngakuthathela isinqumo kodwa-ke nje iy'ngane nje ehloniphayo right. Kodwa ngiyakuzwa lokho mama. Lo yena-ke lo ogulayo usemenzekani? Hhayi Ngoba sikwazi usungithathile phela ukuthi awukwazi ukumlahlise nje. manje kumele kwenziwe njani? uzovuka akavuka Usizo khuluma kanjani ngenze utholakala? uNkulunkulu wazi Ngoba phela inyanga ichaze ukuthi-ke isijeziso le nto. ukuthi ayekela samnakekela nje kuze kufike la kufika khona. Umfana kumele azise umndeni wakhe ukuthi akaphilile ngoba ekugcineni futhi akakwazi ukuthi emlahle manje nje. Bona kumele vele wazise umndeni wakhe. Manje ngikhiphe sesona ngidada manje benginethemba ukuthi bengijela. Wona umndeni wakhe buwazi le nto noma Angazi. bungazi. Angazi abanye kwazi. Shuthi mhlawumbe noma bengazi ubongazi. Bekhona ukufihlela wena. Into ekubangaka. Impela ngi-understand kuze first ukuthi ukhiphe sesona kwenzeka. Hayi Inkinga zomhlaba. Phela mama. ubani Uthokalele lapha. ulengabe ngiqeda ukumupha ukudla. Ngisho kodwa umthanda kona ngiyamthanda. Angikwazi ukumlahle. Ingako-ke nama ngisho ukuthi umlahle kodwa-ke thina siyamdinga umakoti like akwawena mdinga. Ngihlukane kodwa naye. Uyahlukana naye. Hayi bayamthanda. Sekuyoba kuwena-ke Manje uthile ngale nyama lezi ezibona. Samlinda ba recover naye recover bese samfunela usizo. Nawe Baba. Kodwa ngibona nami. Ungabachaza mana umthengele isingo lapho ngemoto esingo. akusilande babusikho na imoto yadlula. Baba umthimkhulu hayi isikhokho nyanga yami. Hayi ngiyabonga impela inkosi kakhulu inkomo yakho hayi nyoze ngi-edenye phezulu. Hayi yasebenza umuthi wakho baba. Hayi ngithi wonke umuntu uzwa mina la ekhaya nobaba selahle ithemba even nomfana naye uselalela mina nje naye nje ngiyabona ukuthi ithemba nje akasenalo. Hayi khona wayishaya isipikili yabona lapho ngichaze kabi. Masho uthi intombazane yakhipha isisu. Hayi qedile-ke lapho. Qedile masuthi iguliswa yilobo. Hayi baba. Hayi ngiyakubonga inkosi impela hayi isikhokho. Hayi angikukhohliwe makhosi. Hayi ngithembe wena baba. Hayi wena ngithembe wena. Nje uqhubeke njalo nje ungiphathele into zami kahle. Hayi mina nawe suzwana. Hey baba awazi ngijabula kanjani. Kumanje ukuthi ngiguqe ngedolo ngisho ngiphethe ifoni inkosi impela. Hayi ngibona bonke sebalilahlile impela ithawula. Hayi makhosi. Hayi sobuye sikhulume mthimkhulu. Hayi ithi ngiqhubekeke nami nokusebenza. Uyazi indonga zinamadlebe. Mthimkhulu, mthimkhulu. Nyanga yami, kodwa nkosi yami. Hayi okay-ke baba sokuye sikhulume.
Ingathukile nje. Ingathukile. Angathukile. Mama mabheke zothanda lakho. Uzithanda ngani yamuhle. Yewasithembe kanjani uzothanda. Mani umphathe kahle kodwa nje nalithemba lokuthi uzokuthanda. Uzomphatha kahle mama. Oh, khona umuntu ongeke intombi enhle kanje. Maybe was. Ungasebenzi. Ngiyethemba ingane yami. Sinibonana ekhaya. Alright. Okay. Mfana. Lolwazi lo bengikutshela ngayo mfana. Wasekushesha kanjena manje? Hawu ngishilo nje ngathi ndodana ngizomlanda umbono. Kodwa uma bengikhulumile esikhulumile ngale nto basho ukuthi sithi kule ndawo sibonda kabrathi. Mfana. Awushongo njalo. Phela mama. Okay, itsike ngipheke ngale ngiqhubeka inazana. Hayi bo. Bantu ngigama lakho mama baba. Angazi ukuthi ngikhulumane ke nomama. Noma ngalo into esizo mhlawumbe into esizohlamba phansi into. Ngikhona khona. Mina uma umjolithana esemkhulumile ngakushoda nje ukuthi ngivele la uzombona. Asisi umama udlale ngawe. Yebo umfazi wami uyagula. Khona futhi. Kodwa ukugula komuntu akuyoshuthi akasekho nje. Ukugula komuntu akushuthi fana umlahle. Ngimthanda la muntu. Ngimthanda. Ngifuna izinto ezizombangela inkinga zombangela istress ngokulesi nakusona. Ungixoxela ne? Umuhle kakhulu futhi nazi. Kakhulu umuhle. Kodwa mina umfazi ngizaqhubeka ngimbekezelele. Beke futhi ngiyasebenza. Because isikhathi angidinga ngaso kakhulu lesi. Akusho ukuthi umuntu egula sekufanele simkhohle noma kanjani. Ungafika ofende kuyo. Mhlawumbe la ngaqhubeka ufone yazi. Ngamthola umuntu. Mfuni. Hayi umuntu nomuntu. Hayi umuntu omfaka owendoda umuntu. Ngamthola nje mhlawumbe kakhulu. Ngongitshela. Uyakhona lo thando nanje. Yeah. Awungazi nanje. Qombona mhlawumbe. Ngikwazi. Sengithanda. No, angisho kanjalo. Into ezamubonisa nasoma ukuthi at the end of the day uyamdinga umuntu ozakunakekela. Angitshela. Sawukhona yena njengomuntu ozonginakekela ne. Manje umfazi wami ke. No, phela Angithi wena ungene njengomuntu ozonginakekela. Ngicabanga mina ngalothando lwami. Angazi sazama ngendlela. Zama ngendlela. Angisaphela mhlawumbe 3 days umfazi wami Mfazi uzama sengikhona phela mina. Uzongi-understand ukuthi uthena egula mina ngigijimela komunye umuntu osifazane. Ungakwazi ukumbekezelela. Okay. Angijahi naye izinto nje. Kodwa ke mina ngizamtshela ukuthi ngikhona for yena. So. Ubasho ngathi. Mncane, muhle. Ngicela ufundele ukuthi uyiqhenye ngobuwena, uhloniphe yabo. Yabo le nto. Uqhenye manje, uqhenye ungavumi ukulahle indoda nomuntu indoda eshadini. Ne? Muhle kabi wena, ngithola lonke into oyifuna. Lo bekushona ukukhuluma nomalo, ukukhulumile nami, but
ngitshela ngathi hayi wami umfazi uyagula ngizomseka kuzabe kathi ungadinga ne yini Hayi ne-stress nje baba. sana Isalo makoto ugulayo ngaphutha. eish ngaphela sesiside lesikhathi lesi aloku aphathekile manje akukho kulungayo Nasekuze kuphela ngisho ngelifu umntwana Kade yaphela phela umfana sehlale more than iy'nsuku zakhe anikezwe. manje kuphi futhi okunye kuzoyenziwa phela ukudlula lokho Hayi ayikho sesimele umdali nje kuphela. Iyowaziyo. eish Into enhle nje ukuthi umfana ku-right vele ukuthi athathe omunye umafutha. Ukugcineni uyasidinga isandla somsizi. uyabona ngempela Ngisaphila. Hayibo. Ngiyaphila kodwa abantu abadala. Siyaphila. Sizokushisa nje. Ngisazobona umakoti wala ekhaya umngane wami bomama. Hayi ntombazana. Hayi sesizamile. Kodwa futhi akubini. Akabi ngcono. akukho kushintshile Kwalaphi kahle kahle vele umngane wami. Sengenazama kubodokotela nasenyanyeni Akukho naye. lasingayanga. sambe kakhulu lezo ndawo Nakubafundisi nje nginamzange nje bemzami. ngoba sekutshela nje into eningi sizenzile Ngicela ukuyombona mhlawumbe. Akuhamba umphela lapha ekamereni. ubona nje kuyanuka lapha endlini uzobona Hayibo. Yabo abangithi ngigezile ekuseni. Ugcina umgeze ekuseni kanti awumcheckanga mama. Ngigezile ngamupha amaphilisi ngidlile. Ngicela ukuyombona ke kunembono njani. awumbona akunankinga umbona Bheke ukuthi kunjani. uzobona nawe mhlawumbe uzakuchazela into eyiningi Ungichazela kanjani baba ngoba asawazi ukukhuluma. hayi sazi phela sobona naye umuntu umngane akho yazazi Hayibo, mngani. Kanti isimo sinje. So umoshile. Hayibo, mngani. Awuhlala mngani wami bantu. Uyakwazi banuka nkosiyami. Bathi bakugezile musi mameza lakho maka wayikunuka kanje. Kahle ngilanda amanzi ngizokugeza. No. Mama, ngisacela amanzi bo umgeza singibe ngathi sakamoshile futhi. Hawu, thatha ivasi kwami lapha ebathroom. Uthele amanzi umgeze. Konke okunye uzakuthola ngapha ekamereni. Sephindile wabhosha futhi. Ngibona akekho right mama. Oh. Ngize ngizokusiza noma uzokwazi ukuzenzela. Ngizokona. Ayishem. Ngiyokuthi mama izala hayibo. Ngangeze yakulunga. Akulingi impela. Yo, mngani kodwa nawe ungazube nje. Hayi shem. Kusam. Ngizokusiza mngani wami ngibuya kude nawe ngiyengidlahle mina. Yo, hayi shem impilo inzima. Inzima. Ukuba ngaze bayilile inkosi yami unuke kanje. Lamasimba kuyasho ukuthi wakudala. Saza womelele nje. Awomelele.
Ngiyabona nje nawe. Kodwa kuzalunga mngani wami, khululeka, kuzalunga. uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu ukhona. Uzolunga. Ngikukhohle ungalungi. Uzoba right nje kahlukile esimeni sakho. Hayi. Kunzima la emhlabeni. Kunzima impela. Yaba nje ukuthi lezi zinto zabantu nje. Into zabantu. Mara ke uNkulunkulu uzakusiza mngani wami. Uzophola. Akuze nje ukuthi amasimba anika kanjani. Ngiyasho namasimba womuntu omdala. Dala ahlala sazawume. Njoba kayidona ngani. Simbeke lamanzi. Ngani? Ngazi ngiyakukhumbula. Ngikhumbula nesesikolweni. Awukhumbula esikolweni kodwa e-high school. Narinto zabantu abantu banomona hle. Banomona. Ngoba naku sokucedile waya e-university athola umsebenzi wobudokotela waze washada. Bakudlela nje umuntu. Ngazi kuba kayiphuma nje. Yazi uzophola. Uzophola ngomngane. Anginayo umngane omunye ngaphandle kwakho, umngane wami. Uzophola. Ngitshela. Ngibelasa. Ngibizile la ngazi ukuthi ugcina kwethu ukubonana akubanga lesiphetho sihle. Ngakhuluma amagama anenhlabathi. Nakwenza uvume lutho. Kodwa ngiqonda la. Selokhu ngakubona. Ngoba nesikhathi nawe. Ngoba nesikhathi lo ngikulandela. Sengikufundile ngakubona ukuthi umuntu ongaka. Iyaba khona enhlansi yathanda isikhona. Ngibona ukuthi into makumele ngathola futhi nokuthi intombazane ephethe kahle. Ehamba umhlaba. Angithanda nje ukuxoxisela lo kwenzeka. Sigcina ubanda wami akubanga kuhle khulumekanga. Ngangiqinisile kodwa ukuthi intombazane enhle. Ephethe kahle esencane. Bengikusho ukuthi ungalahlile ebantwini. Ngiyabonga ukuthi wasithatha isinqumo siyalo sami waqala manje. Kodwa manje ngene ngishaya. Ngoba sokufuna ke. Mama ngakutshela ntokazi ukuthi ukubalulekile ukuthandwa umuntu wesilisa, hayi wena uthanda umuntu wesilisa. Okay, ngiyabuza. Umfazi wakho ke uzothi mayavu. Umfazi wami naye umuntu. Uyabona naye sekuphile inyanga zami sesibekwe esithathu manje. Ngekho umuntu onakelayo. Ngekho umuntu ongashelayo. Uzo-understand naye sokwazi umhlasa phansi simbekele. Kodwa ungijabulisayo manje ukuthi awusezanga ukuzongisiza. Suze kumina njengomfazi wesibili. Ngoba sekukhona uthando phakathi. Uqala phana belungu uthando nolethiwe babeka kanje. Kodwa manje sekukhona uthando. Uma ngisho ukuthi ngithathile isikhathi namacabanga. Ngoba ukuthi abantu bazana la endaweni. Wena ungalunga ukuthi umfazi wesibili. Tselo ngiphethu wangelaza. Manje ngamele ngikhole into entshela yona. Angisho ukuthi ikhona. Angilindele ukuthi ukhona. Engilindele ukuthi kwenzeke ukuthi ubone ngezenzo. Izenzo ekhulumayo lana amagama. Akusuka wangitshela ukuthi mina ngihleka ukuthi ngaba umfazi wesibili. Bese ngixolisile mina bese. Bese ngixolisile ngalo. Ngoba sengichazile ukuthi lapha na bowulethe wena. Manje mina bengilethile. Wena uma wakhe arrangement yakho nomama. Angazi ngikhulumile. Kodwa manje akasekho umama. Ngamtshela kona naye. Yimina sengithatha isinqumo sokuthi ngenza kuwena phela. Ngiyakudinga nomvelasi. Ngiyakudinga. Yeah, ngisadinga isikhathi. Hayi ngiyakblame futhi lapho. Ngithena ukuthi uthatha isikhathi osidingayo. Ngizokulinda. Kodwa uyadingeka. Manje awusadingeki njengomsizi. Ngizoba ngamadelela kanjani? Umsizi.
Ungidinga njengomfazi wesibili. Yiloko bengikwana nami ukuthi ungavoma ukuthi upintshiswe. Kana kuthiwa umsizi ukumpintshisiwe. Bona manje sozo njengomfazi wesibili. Umfazi wamaye ngoba uzokunika umchazela kahle indaba. Ungena sibe lawo, sibe into yodwa. Hlangana. Ngicela ukuthi umuntu olungile. Umuntu ongathandi impi. Ngicela ube ngibambisana. Kuleli ekhaya. Umvelasi. Tungazali. Ngiyakudinga mama. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa amagama wawasho-ke. Mama ngiyawazi. Nakhona mina bengizozana, bengizofunda ngawuthanda umuntu. Cha uthina bonke ufunda ngawuthanda umuntu. Angikaze phela mina ngathandana before. Angithi noma ebona-ke manje ukuthi nawugidele idlozi. Angisaqala ukuthanda ufunda amagama lawa aseshiya ukuthi la ngisiphila afana nezinje nani. Uzothi nje xa uthanda sozongena lezandla ezimhlophe. Sizongena kwamfazi womuntu. Sizongena phakathi kahle njengekhazi zabantu. Thuba lakho umuntu. Hayi awuzake. Sesikhathi usidinga. Pero que no me mama la veo con eso, matando la. Un velazo. uNkulunkulu nomusa baba siyakhulela isikhathi samanje Nkosi sikhulekela nangumnganami Nkosi nithi Nkosi banayo umbheke simakade sezulu umvikele simakade sezulu yonke imimoya ekhona ngaphakathi kule ndawo yonke imimoya ekhona ngaphakathi kuye baba nithi mayiphume simakade sezulu ngegama lakho nesiyingcwele wona ngahlula ukuthi simakade sezulu nithi mphilise baba ube naye babona amandla ngaso sonke isikhathi babona amandla konke kumnyama kukhona ngaphakathi kule ndawo maphume simakade sezulu aphume simakade sezulu abuyele empilweni yakhe simakade sezulu wena ongahloli simakade sezulu baba yibanaye nesiyingcwele umvikele ngaso sonke isikhathi ngoba lokhu uyabonisa ukuthi izinto zabantu imimoya emibi yonke lena ephila ngaphakathi kuye khona simakade sezulu ibanaye nesiyingcwele mvikele simakade sezulu mvikele seyingane yakho babona amandla mengabe khona la awone khona baba nithi baba mthethelele simakade sezulu thithelana nabo laba abamenze nje simakade sezulu ngegama lakhe linamandla mvuse simakade sezulu ibanaye Jesu ibanaye Nkosi yamakhosi baba wena wehlula ilutho simakade sezulu baba iba nomusa phezulu komntana wakho simakade sezulu baba iba nomusa Nkosi yamakhosi ube naye simakade sezulu wena ongahluleli lutho baba siyayicela impilo yakhe ibuye babona amandla ingene kuye babona amandla phela impilo yakhe mesiyongcwele azabuyela emsebenzini ngegama lakho babona amandla ngegama lakho mesiyongcwele umyeni wakhe uyamdinga babona amandla uyamdinga umyeni wakhe simakade sezulu ngenelela simakade sezulu ngenelela mesiyongcwele ngenelela simakade sezulu ngoba wena wehlulwa ilutho simakade sezulu bonisa ukuphila ngaphakathi kulomzimba mesiyongcwele bonakalisa amandla bonakalisa ukukhanya kulomzimba ngegama lakhe linamandla ngegama lakhe linamandla wena ongasihlula ilutho in the mighty name of Jesus okhanda lakha shetelekele ondeleke shetelakha sathana baba ingenelela simakade sezulu ngenelela nesiyongcwele baba ngenelela nesiyongcwele thela uNkulunkulu wamandla siyabonga babona amandla ngiyazi Nkosi ukuthi imithalazo yethu bayiphendule babona amandla wena ongahluleka baba siyabonga isikhathi samanje in the mighty name of Jesus no chomi ngoba kazi ngani ngiyathemba uNkulunkulu engimkhonzayo akadileki nyamazolo ngikhulekela imihla yonke ngikhulekela njalo ekuseni emini intamba ngokuhlezi ngibuyele emphefumulweni ngani uzoba right uzobuyela nje ehliziyweni sakho uzobuyela nje empilweni yakho ube right ngoba uNkulunkulu khona uyaphila Hayibo.
Sana sami. Uhleli. Mama! Baby. Baby. Hayibo! Mama! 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 Sana sami. Hayibo. Mama! Sana sami. Sana sami. Yini kwenzenjani? Bona mama uhlelele bona. Bona uba right. Sana sami. Ubuhlungu. Yo. Sana sami. Baby. Bona mama. Bona. Baby. Ngibambe. Ngibambe. Bona mama uyaphila mama buka. Buka. Baby. Mama. Mama. Love you. Yabo ngitshelile mama. Ngitshelile ngathi mama akulahlambele ungaphela mama. Siyabonga. Yo mama. Baby. Mama ngicela umenzele ukudla adle. Ngicela uyomenzela nje ukudla adle. Mama ngicela ungadelele. Baby. Ngicela ungadelele. Uvuke kanjani? Hey? Ungacansuli nami nawe kaphela. Sayiwa kude. Nami nawe ayikapheli usazulu. Wena ungazitshela ukuthi kuphelile phakathi kwami nawe. Kuseza. Khona kanje uvuke kanjani? Mama. Mama. Yebo. Right here. Yebo, se-right. Mama sekushaya ngakudla. Usize nje umlomo ungavuleki. Sala wena. Size yena hekaphila. Nkosi bentombi kanduka kana. Uyelani kuye futhi. Ngicindezela angakwazi ukukhuluma. Abuyele emuva. Ufuna abuye eqale phansi futhi ukugula. Ngiyamthemba yini. Mkhulu Nkosi nentombazane izongibamba ifike. Lotana. Mtho. Akubambela. Ngisengikhe intelezini lapha. Ngizomhlambulula mina. Ayazi udlile kodwa mama. Udlile. Ingona ngithi lento emvula inhliziyo. Wabona umfuso lento la? Niye emvula inhliziyo. Ngiyabona wazi moya ngaphandle lapha. Ngifana. Hawu. Ngiyo lento emvula inhliziyo. Nice listen. Hello. Right. Amajabula uzobona nje nosithina sana. Azongajabuka sana. So ngiyaphola wona. Ngiyaphola baby. Uzoba right yes. Uzoba right. Uzoba right. Smile. Uzoba right. So don't smile. Uzoba right. Much mama kwenzele wona. Check out the proof. Haba baby. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Kodwa sofuzile kancane. Kwenzenjani? Njalo sophuzile. Uzokusiza, sizokusiza lo muntu phuza. Uzokusiza, phuza bo. Phuza. Okay. Come on, stop son. Come on. Yini ngofuna umuthi? Kwenzenjani? Uzoba right yazo. Uzoba right. Inkinga nje ufuna ukuphuza umuthi. Kodwa uzoba right. Phumula kancane yazo. Ngiyabuya. Ngifuna ukuphuza amaphilisi futhi. Ngiphuza amaphilisi. Amaphilisi ngiyathi. Amaphilisi ngisayithuka ngabheka amaphilisi. Yes man. Right. Yes.
Baby. Uzongajabula yazo. Mngani. Hayibo mngani. Mngani. Hayibo. Ngabe ngikushiya right mase ukwenze njani? Hayibo mngani. Hayibo ukwenze njani vele? Mngani hayibo ngoba ngithi ngishiya right sokuqala hayibo kwenzakalani kanti? Uzuyashisa nokushisa. Hayibo hayi mngani yangithusa yazi. Hayi hayi. Bo right. Ha. Hayi mngani. Khona kushaya amanzi la. Khona kushaya amanzi la. Hayibo right mngani muswena. Awubuke njena. Ubuyele esimeni lesa. So wesi. Khona kushaya amanzi la. Khona kungahambi kahle. Khona kungahambi kahle. Angeke. Hayibo. Bona hlena ahle mngani. Mara ke mngani angeke ngenze ukulahlela ithawule ngizokusiza. Yazi ngizokusiza. Angeke ngiphela umoya Nkosi yami. Ayingawe ngiyala ngawe. Ngiyala. Mngani yo mngani asikhuleke uthi ukhuleke mngani angeke. Asikhuleke mngani. Nkulunkulu baba Nkulunkulu onomusa baba siyakhuleka isikhathi samanje baba ube nomusa Nkosi yami ube nomusa phezulu komntanakho iba naye inkosi simakade sezulu sokwanele manje simakade sezulu sokwanele kuyo yonke lento le eyenzakalayo phezulu kwakhe inkosi ngithi inkosi ngiyacela simakade sezulu ngithi iba naye simakade sezulu ngegama lakhe linamandla baba siyacela Nkosi yamakhosi ngithi uvikele simakade sezulu ube naye inkosi ube naye simakade sezulu ngoba lokuhlungu Nkosi budla yena simakade sezulu ngiyacela simakade sezulu mphilise simakade sezulu mphilise simakade sezulu ngegama of Jesus Father I pray in hayibo mngani right Umamezala. uyenzeni mngani mamezala uyenzeni mngani mamezala yenzeni khuluma nami mngani hawu khuluma nami mngani yenzeni mamezala mngani khuluma mngani uyenzeni mamezala mngani